Ejuqa wathi sikadlalisane nje kancane mfana wami, ubona usakwazi inkabi yami. Ah, uyadlala wena. Mshanami, yalibona liphi ingqoqwane ngiyikhuliselele? Hayi, ngiyalibona usuthe Hayi, kunimarinate mfana nami uyangibona. Uye. Mfowethu, awuhambe ungishayele lezi zinkomo mshanami. Uyigade. Eh, bamba la mfana wami. Eh, mfowethu, yabo leli bhinca leli luwushuni mfowethu. Yabo lo ngifuna Wajuqa mfethu. Ya. Ngishaya kancane noma ngishaya kakhulu. Hayi, shaya ibulale mfana wami, shaya ibulale. Yabona mfethu, leli bhinca leli ngifuna mfethu ukuthi libe nentombi mfethu la endaweni. Hayi, ngiyalibona liza kahle impela. Ya mfethu. Kodwa mfethu awuyeke phela lento yakho uthi lapha awufike lapha ekhaya njalo uzofuna inyama engahlatshiwe. Uma ufuna inyama awuhambe uye le emasulmaneni uthenge ugondo lukwa 20 rand ufake 6 gun. Uzokhuphuka lapho mshanami uzobona. Eh, wena uma ngibona kahle ngifanele ogondo mina. Into engabe uyayenza nje mfana wami. Ngabe phela ungitholela usisi wakho phela ngikwazi ukumenza ukuthi ngimenze umfazi. Hey, uyadelela wena mfana. Ukhuluma ngosisi wami ngikhona. Hayi, ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ungazongenza sisibale wena mfana. Ehlisa umoya. Uhambuye, ehlisa umoya. Usile nje maqhamu amantombazana. Abekade Phela nawe uyazi ukuthi hayi isikete sami. Sanibonani. Yebo, sanibona. Ungalingeki uqala. Uyazi indlela adinwe ngayo. Akafuni ukuzwa lutho nje ngawe. Hawu. Hawu. Nobamba mfethu. Bengisacela ufike ekhaya phela ntambama. Nawe uyazi, ngingaphansi kwesandla sikababa. Juqa. Okushoyo kulungile ngizokwenza. Kodwa ngisacela wazi ukuthi meke wayiphula yami inhliziyo. Awusoze, angisoze, angisoze ngakuxolela. Ya wena, ngisaqhela la. Hayi, usho njalo nkabi yami. Impela sonto, impela sonto, iyophela sindawonye. Impela sonto, impela sonto, iyophela sindawonye. Impela sonto, impela sonto, iyophela sindawonye. Misikhuza sicela uze ngapha. Hey, usebenzile. Ngiyayiqhenya ngawe. Umsebenzi wakho uyawenza ne? Misikhuza. Ase ngiyazi ngale ndaba yakho noThando. And lona sengihale uyidayisela uthisha omkhulu yazi. Ungayenzi leyo nto. And how did you find out? Oh, shuthi kuyiqiniso eh? No. I mean, wena ungenaphi? It's none of your damn business. Hayi miss. Ngaze ungikhulumele isigisi esibolile la. Yazi ukuthini? Mhla ka 15 maholo thisha. Nami ngiyahola. U25% wemali yakho uza ngangimina siyezwana? Lalela mfana wami. Yabona into esikhuluma la iyaqala iyaphela futhi yazo. It's the end of the story. Cela ungihambele. Sase ngifuna umekhama. Isikhuzwayo. Isikhuzwayo. Hawu. Hayi, yimina uShubi, yimina ukhanda amayeze. Qonqo. Qonqobo shumpu. Hayi bo, bala ngibiza ngegama. Ngiyakuzala wena. Ngena. Yabonakala nje ukuthi usemathandweni. Hey, baqinisile ngampela uma bethi awushayile eceleni shumpu. Yabo namhlanje ngidinga esinamandla ngampela. Ngiya okhethweni, ubaba kaMjezi uyokhetha iphela emasini phakathi kwami noNondabuko. Kukhona oyosala kaMjezi. Khululeka, ungakhathazeki. Ngizokwenzela mina. Yena uMjezi uyinsizwa enothile impela. Ngakho-ke ngidinga Ubhalwe emehlweni ukuthi usemathandweni. Ayala, hamba kahle. Sure. Shukis. Manje uma ucabanga singenza malini ngaleli? Ah la. 1 million noma 2 million kuzodepend ukuthi lidayisa phi. Yibo. Uzwile ukuthi uLucky Musele Hitman ezithi yena nje. Bangitshele mina ngalelo bhuni lamasi lelo. Ungangitsheli. Zafakudala lezo zinto lezo. Zafakudala. Hamba juba bokuchutha phambili. Wena uzongikhumbula wena. Ingakho-ke kodwa bengithi asibe mehlomane. But-ke ngoba uwena. Awuqinisile ngalapho. Uqinisile. Kwaye kuthiwe umsebenzi wabantu besilisa ungawunikeza umuntu wesifazane. Ngoba uyabona ukuthi kwenzakalani manje. Mina ngicabanga ukuthi angisekho fit enough for this job. Cabanga ukuthi ngivele ngibuyele esikoleni kusukela manje. Because there's a bright future beyond education. Hamba juba bokuchutha phambili. Wena uzongikhumbula wena.